Bengithi ngikukhumbuze mntaka baba ukuthi isono asiboli asidlulelwa isikhathi asi-expire isono. Isihogo sakhiwe, hell has been prepared from the beginning, even before earth was formed. Hell was there waiting. So into engifuna ukuyisho namhlanje mangithi isono asiboli ukuthi I want you to understand ukuthi uSathane njengoba waqoshwa ezulwini nezingelosi zakhe, the fallen angels, which are demons namhlanje ezicontrola impilo zabantu, balahlwa kusasemnyama namanje basekhona basaphila. Lawo mademon are busy controlling, busy taking over. So into engifuna ukwenza uyi-understand naye, if umoya awufi, demons are spirits. If umoya awufi, yini ekwenza ukuthi ucabanga ukuthi abokhokho bakho abashona kudala imimoya yabo ifile, izono zabo abazenzile, ucabangani wena? Phela ukhumbule ukuthi mabangabe bakuzele wena nje usithole, wazalwa kwasithole, usithole wenza isono, angasenzelanga uNkulunkulu, asenzela abanye abantu. You are an African. Ekusho kona ukuthi uma ngabe ubaba ushone akweleta inkomo eziwu4, kusho ukuthi isikweleti somndeni leso kumele sibhadalwe abakhona. Uthini usithole? Ngisho ukuthi mangithi isono asiboli, mawuzohamba ubiza bonke labantu abangasekho ubavuse uthi wozani mathongo ami, wozani madlozi wami, nizongivulela indlela, uhluleka ukulinda nje i-assignment kaNkulunkulu nesikhathi sikaNkulunkulu, bese uyovusa abantu abangasekho abafe bakweleta. Umbuzo wami uthi uzokwazi ukuyimela izikweleti zabo yini? Bawumoya labantu, and ukhumbule ukuthi they are spirits and spirits can manipulate. Uyakwazi ukuthwebula abakini abangasekho, bayakhona ukuthwetshulwa njengoba kuthwebulwa umuntu ophilayo, bamthwebule bamvule bathatha ispirit sakhe bosebenzisa. Imimoya yabakini iyakwazi ukumanipulatheka, ithwetshulwe ibuye futhi izosebenza against wena, iwise wena, ishaye wena. So ngifuna ukunika isolution mfana kithi, ngifuna ukunika isolution mntaka baba. Kunento eyodwa engasoze wayingabaza, amandla kaNkulunkulu. Siyabaza abantu bayalwa, kuma social media siyabalwa kubayalwa kuma internet. Ungezwa ngabantu bathi abaphahla, ungezwa ngabantu bathi abana. Akekho umuntu onganawo ama-ancestors, but ama-ancestor awavuswa. Vusa mangabe uyavusa, kodwa khumbula ngikutshele, kunabantu ababopha ngedlozi, abakhendla ngedlozi. Idlozi livuke lisebenzele yena kuphela umuntu wakhona, bonke la emndenini bahlupheke. Why wena uhlupheka ukuthi ledlozi lenu nonke? It's because kunabantu abakwazi ukumanipulate the spirits. And i-network yabo ibanjwa yinyanga. So ngifuna nje ukuvula amehlo nje, angifuni ukuya deep, ngifuna nje ukuvula amehlo ukuthi the moment uqala uya ezinyangeni ukuze uyovula izinto zakho, ukhumbule ukuthi uvusa nabantu abafe bakweleta, uzoyimela izikweleti zabo yini? That's my question. Umoya ufi, moya ufi. Laba bakweleta nayo abangasekho, bakini bafe bakweleta laba abangasekho, le mimoya iyalwa, lento iyoza esizukulwaneni esihuwe. Umbuzo wami ukuthi wena ume kuphi? Khetha, angeke ngikukhethele. Angikubuza umbuzo futhi, ungaba nomalume noma ubaba ongumbulali, ongumdlengulo, ohlukumeza umphakathi bese uyashona,
uzothi makasekashonile uyomvusa lapha uthi woza uzongivulela indlela, woza uzongenzela iy'nhlanhla, woza uzoyenza ini, uzovuka idlozi linjani? Sengibuza wena, uyovuka ithonga elinjani? So ngamanye amagama uma uya lapha uyovusa abangasekho, uvusa bonke, uvuse nabantu ekungamelanga ubavuse, bese uthwala yonke le mithwalo ngokungazi. Kunamandla wasezulwini, kunamandla wasezulwini, like it or not, kunoJesu ophilayo, kunoJesu ophilayo, kunoJesu ophilayo osaphasa yonke imimoya ikhothama kuye. Wabiza leli gama, wakholwa, wahlala kulo. Ungajahi ukuthi umbize kudala, umbiza uma uthandaza kuye ngathi kuba wesa, hayi awukambizi. Mbize bese uyakholwa, uyahlala kuye, uyotshintsha. Izinto zabathakathi ziyashesha ukulunga, izinto ohamba uyilande ziyashesha ukulunga, kodwa izulu alikho lapho, izulu alikho lapho. Uyohlupheka uze uyofa. Mhlambe wena ungayovula uyithwale lezo zinto, uhambe kuwukuthi unemali, unamagandaganda nayo yonke into, kodwa uma uhamba lezo zinto ziyakulandela zonke. Abantwana bakho bohlupheka, buya izizukulwane zakho nezizukulwane zakho ziyohlupheka ngento ohamba uyilandile, ngoba uvusa imimoya ekungamelanga uyivuse, uvusa imimoya ekweletayo. Umbuzo wami ukuthi uzoyimela yini?